Igama lami ngifuna ukwakhe uCedric wakwaXulu, undunankulu wamakhosi nesizwe sakwaXulu eNingizimu Afrika yonke. Emva kokudutshulwa kubulawe umfowethu uSenziwanjani uZakheleni, obe umdidiyeli wamabutho asehlinzetswayo ngolwesine lolu esiphuma kulolu edlule. Sesihlangene-ke njengomndeni saqhamuka-ke nosuku esizomfihla ngalo. Sizomfihla ngalo-ke ngesonto lomhla ka-21, leli sonto esiya kulo elizayo. Mhla ka-21 khona lapha ekhaya kweSakabiyela esidakeni Empangeni. Inkonzo-ke yokumfihla izoqala ekuseni ngo-9 bese ocela bonke abazosiphekezela siyomfihla ukuthi basheshe befike ukuze uhlelo luqale lonke sebekhona ngoba silindele abantu abaningi. Mana ngilinde umntana vele uphelile manje. Ngifuna ukuyishibela lento ndodana, sizoba sironga kakhulu masizobuza ukuthi ubani wenzeni kubani. Lezi induna ezikhona eziwu9 ngifuna zifike zithi lalelani nina kade simtshela futhi nduna wena ngubheke emehlweni uzokutshena ngelinye ilanga. Mncane kangakanani kodwa uNtabankulu benza isiqiniseko sokuthi bayeneliseka bonke abantu abakhona, futhi ngikhalela kakhulu uNdlunkulu ngoba ngimsebenzisa kakhulu. Yena obenza izinto lapha eNdlunkulu zenzeke, noma sekushoda amabhasi ekushodani uXulu beqhamuka ayilekelele iNdlunkulu. So umuntu uzobe esaziwa kakhulu eNdlunkulu, imbiza iNdlunkulu imsebenzise, nabantu bathi uma befika eNdlunkulu besazi ukuthi ukhona phambili. Ngakho nje sidabuke kakhulu, mina nje ngimele kakhulu ngendlela